wamuhle. Lalela ligqwela ngithi walibona. Akulona iTbex angithi walibona. Ngiyabonga intombi engaqoki. Bashazeli. Mina ngokwami nje khuluma nje iqinisele imsulwa. Yikho phela ukuthi ke ngihamba ngamavoti. Kodwa bekufanele iye kumkhaya wami wasophongolo uGajeni. Ngenxa yokuthi umfana kade ayiqala eshaya ingoma. Yebo noSolazi ngiyamazi. Kade ekhaya lami lele. Ngihappy uMaskandi. Ngiyawuthanda inhliziyo yami yonke. All right. Ndiyanibulisa babukeli beDream On TV namhlanje kumhla ka-6 ka-April 2024. We are on the biggest event ever in Mother of All Maskandi at People's Park in Durban. As you can see into yokubana kumnandi kunjeya kusindwe ngobethole. And what you're going to do ke says as iDream On TV uyayazi into yokubana sizongena nje ngaphakathi sikubonisa into yokubana yintoni le esizele apha namhlanje. And as well we will be bringing you highlights and your favorite artists of course. And sibese sasikujongela ke ngokuba la mcimbi weQuantum uhamba nabantu namhlanje. So stay tuned, make sure that you are on your screens. Mother of All Maskandi silapha ke ungaphuthelwa hlala ngolo hlobo. Mina ngizawumane ndenze njalo ukukuzisela ungalibali igama lami ke uAmlundingo wakwaMbabala. TV, we are still here right next to me ngiphethe nje umsakazo ongadumile angazi ukuthi umsakazo akadumi kanjani bhuti wami sicela ukwamkela kwiDream On TV sisoma ngiqale nje ngingome umuhle yezwa futhi unekhono uyabona ngiyafisa uNkulunkulu nje aqale akuphe nawe umsebenzi wakho ukhule ngasonke isikhathi lobingela igama lakhe uMC umsakazo ongadumile umfana kaMagwaza odabuka phansi eshowe ngokusebenza ngibambe ngaphansi ngicela ingevumo yakho nje ngaphansi kwakhuzana mfokaMpungose kwindlamlenze TV kwintokozo dadewethu ukuthi ngibe kulomcimbi esiubiza ngeMother of Maskandi Festival engikufisa kakhulu ke mhlambe kuze ngibambeze ngesikhathi engikwenze kakhulu sithanda senhliziyo yami ukuthi uNkulunkulu lomcimbi awubusise uqhubeke ngasonke isikhathi ukhule lokho kade ngishiwo indlovu yakokhuba ukhuzani kulabo bemona zalomcimbi ngifisa ukuthi kubona I'm sorry bese ngithi lol because umcimbi usuccessful ngendlela esimangale njengoba ngibona ngimhle kanjena nje angizile uzovolunteer bangiqashile yabona indaba ezimnandi ke lezo yabona nomfamdlweni bathi inkuze hlabe ngekhonze hlabe ngophondo ejele ufohla sela vele bazobongiqhoyisa bethala bathembu kusho mina usehla seko dotela voye uthi ufoka amajiyana uzokazi umfoka amajiyana sakheqeza lengehlathi komhleze ethembile show lo challenge ombona babe neshow ngaphezulu ngicela phansi show kwesenkosi uMpungose induna ngiphethe usikhaqane esando khothama usibili yanthanda wenganja kwethu ngizocela nje ukubuza ukuthi mhlambe njengoba kade nikhona emkhulweni lo kaMaskandi mhlambe yiphi into enganijabulisa ngokubona ukuthi izinga likaMaskandi liyathuthuka kakhulu ukubona into engangijabulisa kakhulu sisi ukubona bayabanda noma bebe baningi abantu besifazane ebenza lo msebenzi wokucula ngoba umsebenzi lo esiwenzayo akhona ukuphila ngawo into ebingiphatha kakhulu ukubona abantu besifazane behla into eyenza lokho-ke kubona ngathi ukucindezeleka ukunganakeki kwabo so lo mcimbi lo usijabulise kakhulu ngoba uqhakambisa abantu besifazane njengoba kuthiwa i-Mother of All okusho ukuthi uqhakambisa abantu besifazane babalulekile akunasizwe singaphila bengekho abantu besifazane so into engangijabulisa ukubona abantu besifazane bebe baningi endimeni zokucula bekwazi ukuzimela benze khona nezinto eziningi ezingamakhono ezakwazi ukubaphilisa umuntu wesifazane ngimfanisa nensika yekhaya ngoba ukuze kumele kudliwe umuntu wesifazane umane ebona ukuthi badlile abantwana ikhaya futhi liyaphila ngenxa yokuthi njani kunomuntu wesifazane so asinike namandla abantu besifazane mhlawumbe singawuthola phi umculo wenu omusha and also eziphi izinto ezintsha enizenzayo sokwazi ukuthi njengabalandeli bomculo wenu sinback ngingathi njengamanje yonke into iya ngetechnology imculo wethu
manje sesiyawudownloada usekho kakhulu kuma CD. Abantu nje bengangena epage ley'ngane zoma bazowuthola bewuthokozela. Makabayanda waze wajabula sisi. Ngikhuphile ngihappy uMaskandi. Ngiyawuthanda inhliziyo yami yonke. Alright, sisi mawubuka nje khona ngihamba nobani namhlanje. Ngihamba noSilindile umfazi kaNdontuli. Ngithe mina sizela ngiphinga mina. Angikwazi ukudansa. Alright, ikhondam namhlanje lihamba nobani? Ngihamba noKhandana. Namhlanje yini ekujabulisa kangaka? Ngijabulela ukuba khona bengizophatha abongaka uMaskandi. uMaskandi ayitshaya. Jabulani uGatsheni uzoyithatha ikhonta. uGatsheni uhamba nalo ikhonta. Mother uMaskandi uGatsheni ngithamba nalo ikhontam. Hayibo. Siyamphelekezela siphelezela nje uGatsheni uzolanda ikhontam la. Hayibo kwangathi angaphazanyiswa umuntu please. Kwangathi bonke abantu base kulo muntu oyedwa yini? SizeGatsheni nje. Hayibo bafethu. Sithi dun dun dun. Hayibo. Uyibambe phansi. Hayibo. Hey bafana Bona namhlanje siswami sijabule kakhulu ukuba kule ndawo and futhi ngwelami side ngiyafisa ngathi ibhodlela impela singalithola kuGatsheni. iQuantum siyalithatha nje straight. Hayibo, lithini indaba kaSolwazi naye uze kabi nje. Hayi uSolwazi solala ngenxeba. Ngisho wami nje mina kahle kahle ngokubona ngoba sizelana nje kahle kahle siyazi ukuthi vele uGatsheni vele uzolithatha le quantum leli yelakhe vele kusaqina nje akekho Thembiso wabiyela phansi lenkandla emangedeni. Oqala ngibonge lo mnyazi omcimbi cha umcimbi kummelele bafowethu bagcwele abantu. Ngicela nosasendini sangakwazi ukufika nemvula ayisekho semini. Okwesibili bafowethu cha unyaka kaGatsheni bafowethu. uGatsheni uzothi umhlanganiso la. Ngicela bafowethu sesekane bafowethu. uGatsheni isikhathi sakhe lesi ngiyabonga. Hayi kunzima kakhulu. Yonekele kodwa asifoni sizonikeza umfo kaGatsheni into yakhe. Hayi, bokuthi uhamba noSolwazi mfethu ngizwa ama Yeah, ake sithula sibone. Ake sithula sibone. Kodwa khona ibhodlela ngizokuthengela. Ibhodlela ngizokuthengela. Hayi nawe abantu bajabulile, abantu bahappy futhi wamnazana sonke. Hayibo. Hey, angeke la ngiphume namhlanje ngingenayo insizwe efanele mina. Ngabe uyaganga wemama. Bazanisizwe ngabe uyaganga. Iswale ephathe emvoti. Esithumbe emvoti mama. Ngiyaphetha ngawo. Umvoti wemama. Kodwa izulu leli livelela manje lisiphoqile kodwa lisiphoqanga. Noma kunjani libalele lina linjani sohleziko noma liduma izulu. So ngalovi ngenxa yamaskandi. uMaskandi siyawuphilela futhi sohlezi uphilela. Nomnini mekwenzekile kwathiwa siyabizwa sosabela. Sosabela. Naze naqwetsha. Sobe sikhona. Sicitshile sigezi. Hayi, eshodemet. Bafowethu. Hayi, olele ekhaya nkosana nguMazulu aleleni. All right, Buti, you have performed in this big crowd. Banjani abantu bakho mawubuka ithini setting ithini happiness? Kakhulu ngizothi nje abantu bajabule happy ngomsebenzi abathole namhlanje la kweMatering of Maskandi Festival. Noma liyana kakhulu kodwa nje abantu bajabule. Bajabule kakhulu abanandaba ngisho nemvula. TV sisekhona ke kule ndawo nakule ndume ezulu yomcimbi silinde yona ke impahla enkulu yeQuantum. Igama lami ndinguAmlundi ngokwambabala. Right next to me I am having uButmenzi. Ubabolwayo nama baby daddies. Butmenzi bakwenza no baby daddy kodwa. Ayangicasula lamadoda angondli. Kodwa ngisho ukuthi abafowethu abondli. Ngizama ukubakhuthaza ukuthi abashiwe mangabe bengenzi kahle. Mina ngikhona ke ngaba ubaba wazo zonke lezi ingane. Ngiyayidlalela kodwa.
ngiyayidlalela. All right, but you siyabonga ukuthi ukhona la namhlanje, and we have seen that you've given us the greatest performance ever. Mhlawumbe ungathini nje ngalo mcimbi owenzekayo namhlanje nokubuka nje ukuthi ukhulisa abafowethu abasebencane kulomculo? Ithuba elihle kakhulu leli ukuza kwethu ngoba kulomcimbi bekungangeni ngokuthi ungubani. Sinoza kwethu phambilini bebebizwa ngamavukane. Kodwa namhlanje baperforma nabeculo okuthiwa bayizinkunzi. La ubungangeni ngokuthi ungubani, ubuyifaka wena. Sengathi uNkulunkulu engabalekelela ke nabanye ngonyaka ozayo uma kuvela ithuba elinjengaleli basebenze ngokuyikhandla ukuze babe kulomcimbi esikiwo okhula kahle kakhulu uqala nje kulonyaka kodwa unabalandeli abakangaka. Sengathi ngonyaka olandelayo ke singana abanye. Angazi ngakhuluma kuphi ukuphela nje ukubongisa loyo ozolithola iquantum aliphathe ngendlela efanele. Namhla kwina abanye unyaka ozayo kungabe ukuthi elakhe sekuthiwa lami lazalela inkukhu. Uyabona okukhulu nje kunakho konke ukuthi umfowethu lo uzophumelela thatha iquantum engathi uNkulunkulu engamgcina naye aliphathe ngendlela efanele. Nigrandi ni right bayaphila abantu. Ngithanda ukuba madela kufa kwenu. Igama lami nguNqobile Nthokazi kaDlamini. Bangibiza imodel kaSethizwe naseNtombini phophatha thumba laphuma khona ufuna ngiphuza ibilanyoni. Bathi shumile intombi. Impela igama lami nguNqobile Nthokazi kaDlamini. Bangibiza imodel kaSethizwe naseNtombini phophatha thumba laphuma khona ufuna ngiphuza ibilanyoni. Bathi shumile intombi mfala kahlanu ohlama ngaphezulu. Bathi sibudu ukuthi asifike sakuthi la phansi endabeni zonke zaseThekwini. Utata wakasikhulisa kwaba nedeshi. Intombi eqanyiswa zinsizwa iganiwe. Hayi abafana abancane bagabe ngamakhavela. Itshitshi lomgunyathi itshitshi lama-ice rovers. Ngiyaqala ukubona into nje siphazanyiswa izulu i-first annual event le kodwa liyabhuka. Siyakhala mfethu ngibuka le happiness. Baze bajabula abantu. Baze bajabula. Bahappy abantu ama-artists amaningi aseperformile. Okusho ukuthi alikho i-artist elilapha esithombeni elingeza ukuperform. Ne-top 30 sizoqala manje. Ngibonga nje abalandeli bomculo wamaskandi ukuthi banathi ngaso sonke isikhathi. So nje basicula thina umaskandi noma senze umculo suke siwenzela wona abantu. Lo mcimbi namhlanje muhle kakhulu ngoba iwona okwazile ukuveza ukuthi abantu bakholelwa kakhulu kangakanani kuwena. So ngiyacabanga ukuthi njengoba sivela lapha enombolweni uvela ukuthi abantu bayakholelwa kakhulu kithi ngendlela nathi esikholelwa kakhulu kubona. So uma bengahlala nje kulo shuno njalo ngiyacabanga ukuthi kuningi sizokwazi ukwenza sikwenzele indima ngoba siyabona ukuthi abantu esibenzela leyo nto bayabuyela kithi besinike lokho esibandela. So abantu bangalilela bafethu i-music video njengoba ingoma sezibona zihamba ngendlela esheshayo online yiba abantu lapha benza lokho. So ngiyacabanga ukuthi into abangayilindela mhlambe ama-music videos engizobenzela wona just uku-appreciate ukuthi yinhle into abangenzele yona bangikhombisa support ngomfana nje omncane kakhulu endimeni but bakwazi ukungikhombisa ukuthi cha endimeni sengikhona cha sengikhona ke sengifikile ngihleli manje ngiyindawo. Goyela ngithi walibona akulona iTpex angithi walibona ngiyabonga intombi engaqoki bakhazela kwaze kwamnandi la ekhaya sisi uthi awudili kuze khona la ngithe ezintokazi eyaziwa ngentombi eziqhatsha kakhulu ngesinto sayo nangemvelaphi yayo ene touch of Zulu culture ene touch of izinto zesintu ngathi namhlanje ake ngirokhe ibrand yami ngi-introduce ebantwini ey'dudleni ngithi lapha ey'dudleni ungasabi ukuthi ugqoke kanjani umzimba wakho kanjani nyisa mntana sekhaya yabona nje ukuthi kuyanyiwa la mother of all siku-mother of all amfakazulu mkwethu sicela ukwamukela thina kwi-Dream On TV. Dream On TV siyabingelela kubabukeli emakhaya igama lami ngoba seshilo udadewethu uPanipeteni sibonga kwaZulu ekhaya kwaNongoma sizwa nje ke ephathi inhlelo endaweni eziningi ezahlukahlukene njengobona nje MC which means I'm a master of the ceremony osukwini namhlanje we all maskandi all kuthiwa yini Maskandi mother of
uyibuye kuzidija phela mother of all Maskandi Festival kodwa nje bangazi akekho umuntu ongazi nje wena ukhuluma ngamabhinqa uma ukhuluma ngemicimbi yoMaskandi wena ukuphathele kweinhlelo sengiyiphathe endaweni eningizahlwathweni ngiyajabula kakhulu ukuthi namhlanje bephinde futhi ngibe ingxenye yemicimbi we-Mother of All Maskandi Festival. Right, mawibuka nje Mother of All Maskandi Festival namhlanje utho ubani ohamba nayo lempahla sinayo umfowethu la umfoka Gatsheni sibe nayo uSolwazi la ubona ngathi kuhamba kanjani? Mina ngokwami khuluma nje inkensela imsulo yikho phela ukuthi ke ngihamba ngamavoti kodwa bekufanele iye kumkhaya wami wasophongolo uGatsheni ngenxa yokuthi umfana kade ayiqala ayishaya ingoma yebo noSolwazi ngiyamazi kade naye eshaya ingoma kodwa ngokwami umfana unyaka umvumile kade ngizobethi nje wakhipha album after hit kade sekushaya after hit ngibekeni inkosi zothengela ibhodlela kukhomba khona ukuthi kade aqala gijima siyamazi so bengamjabulela nje mfethu umfana vele ukuyi-momentum abantu bamjabulela ukuthi ijogi nalazi udaba ukuthi naye kube ukuthi ubebuye wathola indondo lapha ku-premier phinde futhi namhlanje athola iquantum sithi unyaka wakhe umfana kithi uGatsheni hayi bakufanele kube uyena kodwa-ke ukusho kwami nokusho kwamavoti akufani Khufuwa Masuthu lalela webiyela njengamanje shona phansi emdletsheni hayi kusho ukuthini kuwe lokwembatha imali and kusho ukuthi mhlawumbe kuyisayini yakhe ngumelaphi wesintu uDokotela uDlamini owaziwayo uma abantu bezobonga sesiwami ngiyayithatha ngigqoke eyokubonga nje le uma umuntu esezobonga ngiyayithatha ngigqoke njengoba ubona ngigqokile. Alright futhi la namhlanje angitshela ukuthi mhlawumbe yini ekususe endlini ungalali uze la kulo mcimbi ngithe angizowusupporta lo mcimbi i-Mother of All intshisekelo enkulu ukuthi ngijabulile uma kukhona abantu abakwazi ukuhlala phansi becabanga into enhle becabangela uMaskandi yake yabekwa ikhumbo wakuthiwa inyathi komunye umcimbi kodwa ukuthi kube nemonto enjengequantum ebekwayo ebese phinde futhi ngibonga kubantu abahlela umcimbi ukuthi bengasho ukuthi emcimbini sofaka ubani nobani kepha babeke kuvuleleke wonke umuntu ofisayo ukungena angene ngamavoti akhe so sengathi lo mcimbi ungaqhubeka kungabi kukuphela kwawo kusuka manje. Usikhumbuzo mina uDlangamandla isakazelo and I'm so happy to be here to share this beautiful event. I was just telling the organizers earlier ukuthi Ukhozi it's been long overdue to do an event like this. You champion Maskandi in South Africa as Ukhozi, and it took so long for you guys to do an event like this. It's beautiful. It's such a momentous occasion. I'm very honored to be here. All right, futhi njengoba uhlala nje lapha kwi-VVIP mhlawumbe ungathini yini le special kangaka why ungahlala nathi la? Kuyanetha so yazini ngisenginetha ngoba ngiza la otherwise akunethi laphayana kuhlelekile kunokudla kuneyiphuzo kunabantu that you meet and it's very good for networking. So it's a music event that you can network with so many people and I absolutely love it. Alright, sibonga kakhulu thina ke siyi-Tremont TV besikhona apha sithi halala mfoka Gatsheni ayihambi iquantum yekhaya iyosebenza sesiwuphethile nje kanjalo umcimbi. Don't forget to follow us on our Facebook page Tremont TV, also ku YouTube siyi-Tremont TV umfollow usho naye uGatsheni. Siyabonga kakhulu.